lento ukuthi nizibize ngama different denominations ngiyanitshela manje bazalwane nina especially eningabefundisi nisabantu esihogweni kusho ukuthi abaKristu akusabantu bamanje yes abaKristu bakhethwa kuye before the foundation of the world yabona umuntu mayefika kuwe athi ngezwe izwi ngambona uJesu wena ungalo ukuthuthumela ungathuthumeli all right wambona uJesu kodwa sifuna ukuhlola ukuthi wena lento uyikhuluma ikhona yini ezwini iChristianity yeza ngani ngamaKatholiki kodwa uNkulunkulu wabeka ubungcwele before the foundation of the world. Pastor Gino Jennings invites you to join us for our first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena, 29 Bertrams Road, New Doornfontein, Johannesburg, 2094, South Africa. Services are Friday, August 7th at 5 p.m., Saturday, August 8th at 4 p.m., and Sunday, August 9th at 11 a.m. The first combined South African Holy Convocation at the Ellis Park Arena. For information, email fc.johannesburg@fcooljc.org. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge nje umusa wakhe uyasigayida kukho konke esilungisisa. Siphinde sibonge kubangcwele kwizindawo zonke. Siyabonga nje nilokhu niyabuya, niyabukela. And futhi niyasho nithi niyasizakala nje kakhulu. Inhloso ileyo vele ngale channel ukuthi abantu basizakale sikhulisane nje ekwazini inkosi esiyikhonzayo enguJesu Kristu. Siyabonga nje futhi nakuma channel members nonke bazalwane kwizindawo zonke nje isupport enilethayo. Ngokuhlukahlukana kwenuka abanye bayiletha nangemikhuleko ngendlela zonke. Ngithi nje manginibonge nonke ngiphinde ngwelcome umuntu oqalayo ukuhlangana nale channel ngizothi awulahleka ngempela usendaweni right sikhuluma la umuntu nje noNkulunkulu and definitely sothi siqeda ngokukholwa nje uyobe usizakele esikhathini esiningi ke ngihleze ngingekho ngedwa kuba kayiwa nje la ngiba khona ngedwa nje ngama Sundays kuphela but ngamanye amalanga ngisuke nje nginabazalwane bonke mabezile basuke bephethe message namhlanje ngicela nje ukuthi ningivumele ngiwelcome ubrother uDlamini ekhona phakathi kwethu ngiyathemba ukuthi njengoba ekhona nje une message ayiphethe ake sikwamukele sikubingelele siyabonga babu Shabangu sibingelele bonke abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu amen sibonge ithuba esilitholayo ukuze sikwazi ukufika la eKota 2 Media kwi channel esiloku silandela for a while sibona lo msebenzi oyenziwayo la sithe size nathi sizo hlanganyela nani namhlanje bazalwane sizokwazi ukuthi sithule lokho sizokuthula ngegama ke njengoba ubaba Shabangu seshilo ubrother uKatleho uDlamini ningadidiswa ile sibongo lesi sikaDlamini angisumZulu ngumSuthu okay ngumSuthu pha alright kodwa ke ngiyozama ukuthi isiZulu ngiloku ngizama lapho nalapho ngicela ukuthi abanamapeni ke bangamakhi ngama red pen ukuthi isiZulu sakhe siyageja but ke siyabonga ukuthi sikwazi ukufika la sibuya ke thina ebandleni elibizwa ngokuthi First Church of our Lord Jesus Christ ngaphansi kwamfundisi Gino Jennings siphethwe le eMelika in the US ePhiladelphia so sinama branch ke la South Africa the main branch lapha eJohannesburg or noma ngithi eBoksburg then sinamanye ama branch eDurban ePotchefstroom eCape Town kanjalo bese sinamanye ama branch eBotswana sinama branch futhi nase Namibia so sigcwele kakhulu futhi siyabonga nje ngomsebenzi omuhle uNkulunkulu awuyenzayo in Southern Africa. Oh yes sir.
hayi cha kulungile kuyezwakala siyabonga mhlawumbe le question le engizoyibuza uma ngabe ukuthi uzoyiphendula makuya phambili akunankinga uzoyiphendula after or mhlawumbe uyiphendule manje because ngiyanga notice la if you are saying the first church of Jesus Christ the meaning why first church because someone is like saying lawa before kube khona umfundisi uGino Jennings bengesiweni wona. Hey, that's a very good question. That's a very good question. Kodwa ithi ngithi umfundisi Jennings mayezonikezwa lo msebenzi igama nalo walinikezwa because the purpose of umsebenzi lo waleli bandla ukuthi silingise ibandla lokuqala ela suka ngomhla kaPentecost. So njengoba nathi kunomunye umhlabelelo othi silingise ibandla lela elokuqala. That's exactly what we are working towards. We are no different to the first church, or should we say the original church that God created or established on the earth. And futhi sifuna ukuthi siphakamise lento le ukuthi akuna ibandla elisha, akuna ukuthi kunomsebenzi omusha, but umsebenzi kusaseyilo umsebenzi uNkulunkulu wawunikeza uPeter, wawunikeza uPaul, wawunikeza nabo Moses. Yilowo msebenzi sisaqhubeka khona lapho. Yes, but that is a very good question. Maybe it will touch also, I will explain also later on in some of the things why as well, for example, I find myself here. Yes. Amen. All right, cha asi welcome nje siyabonga kakhulu ngeintro osusiphe yona ngawe. I don't know whether mhlambe i-testimony is about wena njengoba ufikile or include ibandla ake ngithi nje mina into engizoyenza ngizobuza lapha nalapha ya like yes okwamanje ngeke ngikudedele nje then ngizothola i-direction from kuwena. All right. Yes. No, bazalwane, the main purpose ukuthi sicela ukuza la. Number 1 ukuthi sicele ukuza sizothula indaba yokuthi ngomhla ka 7 8 9 August. 7 8 9 August sizobe sinenkonzo lapha yana eEllis Park Arena. Sizobe sine holy convocation okusho ukuthi sizobe sinomcimbi ongcwele. Mema bonke abazalwana abangcwele nalabo bazalwana abathanda ukuthi bahlanganyele nabangcwele ukuthi beze bazokhonza nathi, and futhi sibamemela ukuthi beze bazokhonza nathi, hayi ukuthi kuzobe kuthengiswa amanzi, asithengise amabhengele, asithengise lutho, nanoma ungezanga nemali yakho uzonikela. It's not a problem at all. Everything else the Lord has already provided for. The only thing that we are inviting you is so that you can hear the word of God. That's all. We are not here to say that there will be deliverance. We are not here to say ukuthi uma ngabe inyawo lakho linjani hoza bazole extender, asinawo lawo mandla. Thina into esiphiwe uNkulunkulu yizwi bazalwane. Uthe uma ngabe nigcina imiyalo yami engiyawuba nani futhi nina nizohlala kimi. So that's the only thing that we will be doing on that specific weekend. We are inviting all people, whether you are even if you are not a believer, even if you are a Muslim, you've got questions about Christ, you've got questions about the faith of Christ, which is holiness, not Christianity, but holiness. Come and ask your questions. We encourage that you can ask a question during the sermon. You know, kuzoba ne period of questions and answers. No, not that there will be a period. While the message is being taught, you can raise up your hand and say, understand la ngoba umbhalo wona uthi bese uyafundiswa. Ngoba bazalwane mhlawumbe asivule iBhayibheli kuba seEfesi. Kuba seEfesi chapter 4. Sibhekeni lapha izwi ukuthi lithini. Mhlawumbe abazalwane kumele sikhumbule bazalwane ukuthi
kungani uNkulunkulu wabeka the fivefold ministry noma ngithi abefundisi for lack of a better word. Ngoba abantu abaningi siyakhohlwa masikhohlwa lokho bazalwane senze ukuthi sicabanga ukuthi akukho right ukubuza umfundisi ukuthi lento ayishumayelayo uyithathapi ngoba wonke umuntu kumele simbuze. Ingakho Babu Shabangu ngiyakhumbula kunomunye ubaba wayekhona la umpostoli if I'm not mistaken uStanley Ngubane. Yes. Wafika la wazokhuluma ngeinkinga ahlangabezana nazo maye se Bible school. Ukuthi abazalwane ababuye eBible school banenkinga enkulu ngoba abafundiswa ukuthi balandele izwi njengokusho kombhalo, but bafundiswa ukuthi balandele ama principles we Catholicism. Sizofika lapho ngelinye ilanga. Kodwa ke base Efesu chapter 4 verse 11 uthi uPaul, and he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of the ministry, for the edification of the body. So the main reason abefundisi bekhona ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi abe ne-understanding for the equipping of the saints. But mayichubeka ithi specifically ithi till we all come to the unity of faith. Ngesizulu ithini? Ngicela ungifundele ngesizulu. Nami ngifunda English. Ngicela ungifundele yona ngesizulu, ungifundele kusuka ku verse 11. Amen. Okay. Ngoba mase ngabantu abathi siyakholwa ukuthi umsebenzi wabefundisi yini. Sicabanga ukuthi umsebenzi wabefundisi ukuthi ba drive imoto enkulu, ukuthi mabangena enkonzweni sithi papa, daddy and all of those things. And ingakho sina le inkinga lezi esinazo namhlanje eSouth Africa enemhlabeni jikelele. Lithini izwi? Ithi ku verse 11. Verse 11. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi. 12. Ukuze abangcwele bapheleliswe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu. 13. Size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. Hold it. Size sifinyelele sonke ebunyeni bani bokukholwa. Okusho ukuthi emzimbeni kaKristu akumelanga kube namakatoliki, kube namalutere, kube nama-ZCC, kube nama-holiness, kube nani. Kodwa emzimbeni kaKristu sonke kumele sikholwe into enye. Okay. Ithi sifundele yona futhi verse 13. Yebo. Size sifinyelele sonke. Size sifinyelelele sonke. Yebo. Sonke kumele sikholwe into eyi-1. Ebunyeni bokukholwa. Nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Kusho ukuthi sonke kumele sazi indodana kaNkulunkulu ngendlela yodwa. Omunye angathi is a messianic Christian. Omunye angathi I'm a Judaic Christian. Omunye angathi ngimuslim Christian. Ayikho into enjalo. Sonke kumele sikholwe into eyi-1. Ingakho uNkulunkulu waletha lama fivefold ministers. Manje ke that is why size saba nalenkonzo le. Inkonzo esiba nayo next week. It's only about that ukuthi kulungiswe la abantu abaningi saphambuka khona. Ngoba saphambuka sasuka ebungcweleni sazibiza ngama charismatics, kodwa masibheka impalo akunama charismatics. Sazibiza ngama Pentecostals, kodwa ama Pentecostal awekho la ezweni. Sazibiza ngakuthi singama apostolic. Ama-apostolic awekho la ezweni. Sazibiza ngokuthi singama ZCC. Ama ZCC awekho la. Sazibiza ngokuthi singama evangelicals.
ama-evangelicals awekho la. Sazibiza ngokuthi singama Baptists. Yebo. Mawuthi umbaptist mawulandela inkolo yama-Baptists bathi bona bayisusa kuphi kuJohane umbaptisi. Kodwa uJohane umbaptisi wayengakholwa izinto eziphelele zonke ngokusho kombhalo, because he was still under the law. Amen. Lezi zinto lezi esazithola after abo Peter bathola umoya ingcwele. Yes. Akazishumayelanga. Ngiyangizwa bazalwane. Wayengcwele. Yes. Wayengcwele. Kodwa akashumayelanga the same ministry, akashumayelanga uJesu, ithi ngibeke kanjalo. Akashumayelanga uJesu njengoba abapostoli bashumayela uJesu. Ngoba at that time yena wayeshumayela ukuthi phendukani nenzeni nibhabhadiswe ngoba umbuso kaNkuluNkulu sowusondele. Yes. That was all that he was sent to do. Amen. Ingakho masiya lapha kuzenzo 19, asiyeni kuzenzo 19. Sinibonisa ukuthi bayibiza ngokuthi i-dispensation kaJohane umbhaphatisi beyingaphelelanga kodwa wayengcwele. Niyangizwa bazalwane? Amen. Yayingaphelelanga kodwa ube ngcwele. Asicale lapha ku Acts chapter 19 uzenzo 19 ukusuka lapha ku verse 1. Lithi izwi, and it happened while Apollos was at Corinth that Paul, having passed through the upper regions, came to Ephesus, and finding some disciples, he said to them, yes. Did you receive the Holy Ghost when you believed, or since you believed? Yes. Meaning, sebakholwa manje, kodwa ufuna ukwazi ukuthi senifumene umoya ingcwele na. Yebo. Izwake izwi lithi so they said to him, we have not so much as heard whether there is a Holy Spirit. Yes. Bebangazi nokwazi ukuthi umoya ingcwele ukhona. Yebo. Why bebangazi? Izwani ke bathi verse 3, and he said to them, into what then were you baptized? Nibhaphatiswe kanjani? Yebo. So they said, into John's baptism. So bebangabhaphatiswanga egameni lika Jesu Christ. Yes. Kodwa bebabhaphatiswe into John's baptism. Yebo. Wayesethu Paul, then Paul said unto them, John indeed baptized with a baptism of repentance, saying to the people that they should believe on him who would come after him, that is, on Christ Jesus. Yes. When they heard this, they were baptized in the name of the Lord Jesus. So kusho ukuthi uma ngabe ubhaphatiswe nge-John's baptism, yes. Umbhaphatiso wakho awuphelelanga. Kumele ubhaphatiswe ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Then ukwazi ukuthi ungene kule ministry. Yes. Entsha enama fivefold ministers. Yep. So uma ngabe abazalwane bathi bona they are of John the Baptist, which means bona iministry yabo injani ayiphelelanga. Amen. They are not in the ministry of Christ Jesus, because they are not in the body of Christ. Yes. So ingakho sinale nkonzo babushabangu sifuna ukumema bonke abazalwane ukuthi beze uma ngabe banembuzo nabefundisi uma ngabe banembuzo babuze. Yes. Yes, babuze ukuthi la manje makunje sihamba kanjani, la makunje sihamba kanjani. Izwi yilo lizosidirector, hayi ukuthi umpostoli uJennings unama answers. No. Okay. Izwi yilo elizositshela ukuthi la sihamba kanje. Yes. La sihamba kanje. Asibukeni bazalwane u1 Corinthians. Okay. 1 Corinthians chapter 1 ukusuka ku verse 10. 1 Corinthians chapter 1 verse 10 ngicela usifundele ngesizulu. Kepha ngiyanincenga abazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Yeah. Ukuba nikhulume zwi linye nonke. Ukuba nikhulumeni bazalwane zwi linye. Kungabi nomunye othi abapostoli abasekho namhlanje. Yes. Omunye athi abavangeli abasekho namhlanje. Omunye athi abaprofeti abasekho namhlanje. Yeah. Omunye athi ukukhuluma ngezilimi akusekho namhlanje.
kungabi nalokho kodwa umpostoli Paul uthi nikhulume zwilinye. Yes. Uma nikhuluma zwilinye kusho ukuthi seni one emzimbeni. Yebo. Kodwa uma ngabe anikho yi1 emzimbeni mhla uJesu ebuya sizobona ukuthi baka Kristu abobani abaka Satan abobani. Amen. Uyayizwa bazalwane? Yebo. Sizobona iqedelele mzalwane. Zwilinye nonke kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. Kungabikho ukwahlukana bazalwane. Yes. Especially bazalwane lento ukuthi nizibize ngama different denominations. Ngiyanitshela manje bazalwane nina especially eningabefundisi nisabantu esihogweni enenina niya esihogweni. Mina ngeke ngiyelena le. Niya esihogweni. Omunye umuntu ke uzobuza ukuthi manje ke sibizelwe kweyiphi religion noma inkolo yipi sizoyiphendula chubeka. Yes. Kodwa nipheleliswe emqondweni munye. Kodwa nipheleliswe niyakhumbula ukuthi kuba seEfesu uthe kuze abazalwane benzweni bepheleliswe. Yes. Enkolweni angisho bazalwane kuze sikholwe into eyi1. uPaul ukhuluma nabaseKorinte la ukhuluma nabaseEfesu kodwa ukhuluma into eyi1. Amen. Niyayibona bazalwane? Yebo. Qhubeka mzalwane. Nase kuboneni kunye. Kungabi nomuntu othi owesifazane uvumelekile ukushumayela. Nomunye athi owesifazane akavumelanga ukushumayela. Kumele sihloleni ini? Umbhalo u1 Timothy chapter 2 ukusuka kuverse 11 uyasitshela ukuthi umbhalo angimvumelo wesifazane ukuba ashumayela noma afundise nokuthi enzeni ebuse phezukwendoda. Yebo. Akusho ubrother Dlamini. Akusho ubabu Shabangu. Kusho ini? Izwi. Ngoba uJesu uthi okholwa yimi njengokusho kwani? Kombhalo. Uthi okholwa kimi njengokusho kwani? Kombhalo bazalwane. Yebo. Umbhalo uyo osho njalo. Hayi mina bazalwane. Hayi ukuthi siqekela futhi abazalwane okuthi abesifazane ama prophetess. Uma umprophetess umsebenzi wakho ukuza uzobika indaba yakho ukuthi uJesu uthi 1 2 and 3 kuphelela lapho. Yebo. Hayi ukuthi soma epulpiti soyashumayela. Ngoba manje sophambana nani? Nezwi. Sophambana nani bazalwane? Nezwi. Awuphambani no brother Dlamini. Mina ungangilwisa, ungabhala ama comments, ungenzani konke lokho angina problem bazalwane. Kodwa mhlazane wena uhlangana noJesu uzophendula ukuthi wena kungani ucabanga ukuthi kwakuvumela ukuthi wenze 1 2 and 3 but umbhalo ukutshela explicitly. Umbhalo uyakutshela ukuthi ukuba gay isono. Yes. Bazalwane siyabonga futhi kakhulu abazalwane abasilekelela lapha yana emncwabeni kaSisi wethu sisiphindile wayekhonza nathi under iFirst Church. Siyabonga kakhulu bazalwane niyamazi uke wafika la ekhaya wazobeka itestimony yakhe. Siyabonga kakhulu. Niyazi ukuthi uNkulunkulu wamphendula kanjani. Lokho kumele kube umzekelo kini bazalwane. Yes. Uma ngaba akakaphenduki uphenduke ngoba uJesu uyabuya bazalwane. Amen. uJesu yena uyabuya. Abanye bathu kuna 3 minutes, abanye bathu kuna 3 seconds mina ngazi. Kodwa ngiyawabona ama sign. Yes. Yabona ama sign wona ngiyawabona ngoba washo uJesu wathi before ebuya abantu bayo izizwe ziyolwisana kuzoba nje ukuthi kube nje and lezo zinto siyazibona namhlanje. Uma ngaba ukavuleka amehlo siyakhulekisa ukuthi uNkulunkulu akuvula amehlo kodwa phendukani. Lithi nizwa siqedelele mzalwane. Sesiya ku siqedelele yona iverse 10. Okay bese ngiqeda nipheleliswe emqondweni munye nasekuboneni kunye. Nani futhi nasekuboneni kunye. Into kumele siyibone ngendlela eyi1. Yebo. Uma ngabe sithini sikuKristu ngoba sibuswa umoya oyi1. Yebo. Ngeke umoya oyingcwele atshela ubrother Shabangu ukuthi ku right ukuba nabafazi abawu2.
bese atshela mina ukuthi akukho right ukuba nabafazi abawu2. Hey. Akakwazi ukuziconfuse. Akakwazi ukuziconfuse ngoba lithi izwi God is not the author of confusion. Yes. He is not the author of confusion. Yes. Ngeke athume uShembe, athume noLkhanyani bese athuma futhi nabaapostoli abangcwele. Yes. Niyezwa ngisho ukuthi sengiyabachitha. Ngiyabachitha ngithi abekho ngcwele. Amen. Abekho ngcwele, uShembe akekho ngcwele, uLkhanyani akekho ngcwele. Amen. Kodwa abaapostoli abangcwele bahamba njengokusho kwani kombhalo. Ngeke bafike baphikise uPauli. Njengabanye abazalwane bathi hayi ukuthwala uPaul kunomunye umzalwane uke wathi wakhuluma enye into engahleka. Wathi umzalwane indaba yokuthwala uPaul wayekhuza ifebe ebezikhonza eKorinte. Bazalwane akukho lokho. Okay. Akukho bazalwane. uPaul uthi lapha ku 1 Corinthians chapter 11 uthi lokhu ngakufumana kuKristu. Yebo. Ukuze ngizonikeza ebandleni. Akakhulumi nezifebe bazalwane. Amen. Ukhuluma kuphi ebandleni ukuthi owesifazane okhuleka noma eprofeta engathwalanga bazalwane uhlaza ini inhloko yakhe bazalwane. So angeke sishintshe bazalwane. Uma ngabe ufuna ukufaka iwig yakho faka iwig yakho kodwa uzophendula uJesu mayibuza. Wena uzophendula kodwa thina umsebenzi wethu ukuthi sizonikhumbuza ukuthi bazalwane ningahlukani ibani one emzimbeni kaKristu. Now abantu bathi bayabuza ukuthi iphi lenkolo esibizelwe kuyo. Asiyenike kuba seEfesi futhi bazalwane. Ukusuka ku chapter 1 kusuka ku chapter 1 umunye umzalwane angasho ukuthi lo mfundisi uyenza umsindo ungixolele mzalwane. Masikhuluma ngento zikaNkuluNkulu ngiba passionate kakhulu. Yebo u chapter 1 kusuka ku verse 4. Chapter 1 kusuka ku verse 4. Yes. Base Efesi u chapter 1 u verse 4. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Wasikhethela kuye bazalwane kusho ukuthi abaKristu akusabantu bamanje. Yes. abaKristu bakhethwa kuye before the foundation of the world. Yebo. Sasikhona before the foundation of the world. It's a very difficult thing to think about. Yes. But before the foundation of the world, uNkulunkulu wayeyazi ukuthi abazalwane base South Africa bazoba khona. Yebo. Kodwa babizelwe kweyiphi inkolo chubeka. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. Sibe njani? Sibe ngcwele. Sibe ngamaKatholiki. Sibe ngcwele. AmaLuther. Sibe ngcwele. Sibe ngama AME. Sibe ngcwele. Niyabona ukuthi bazalwane inkolo yenu ayikho la? Wasibizela ukuthi sibe ngcwele sibe njani futhi? Singabi nakusolwa phambi kwakhe. Kusho ukuthi uma ngabe sizoza thina sithi sikholwa kuKristu kodwa kithi njengabefundisi sinamakhosikazi amathathu. Sisesinokusolwa ngoba izwi yilo elizosijaja. Amen. Sesinokusolwa siyasoleka bazalwane. Manje kusho ukuthi asisase ama ambassadors of Christ. Yes. We are no longer ambassadors of Christ. Sesihlekisa ngaye ezweni. Yebo. Ngiyabona lento leyenzekayo bazalwane. Iyenze ukuthi uSathane uyenza ukuthi ahlekise ngani ngoKristu. Amen. Ngoba abefundisi banamhlanje abafuni ukulungiswa. Amen. Abefundisi banamhlanje bafuna ukuba rich. And uPaul washo wathi hayi ngiyazi ukuthi mhlazane mina ngihamba. Yep. Bayeza abantu. Mhlazane mina ngihamba uyazi ukuthi mhlazane uPaul efa kunabantu abazoza mabefika labo bantu bazozithathela izimvu ukuthi kube ezabo hayi lezi zikaNkuluNkulu. Bafuna ini? Imali. Abazalwane bathanda imali. Abefundisi bathanda imali. Abefundisi bathanda imali. Befundisi nizo esihogweni because of imali. Namhlanje nithola ama salary ebandleni.
kumele nisibonise. Mina ngicela ningibonise bazalwane ukuthi iphi lento le ethi umfundisi kumele athole isalary. Mhlambe wena uyazi mzalwane ikhona? Akumelanga hole. No, ayikho ezwini. Njengoba yena elusa ewumfundisi elusa izimvu. Yebo. And then espend isikhathi sakhe kakhulu ezwini ekhuleka konke. Akumelanga izimvu zona zimuphe. Ngoba naye uyazifida ngokudla okuyizwi. Izimvu zona akumelanga zimfideke manje. No. Into yokuqala ukuthi angisho izwi aseni baseRoma. Aseni baseRoma if angiphosisi baseRoma ithi ngicheke futhi baseRoma u15 ithi ngibone noma u13. Okay. Yeah, u15. baseRoma u15 ukusuka kuverse 4. Okay. Ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshelwa ukufundiswa kwethu ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Niyabona bazalwane ngokubekezela nani futhi nangenduduzo yemibhalo kusho ukuthi le mibhalo masifunda siyabona ukuthi abazalwane bakudala bebahamba kanjani. Izwi lesitshela ukuthi abantu babehola dala abazalwane laba besibabiza ngokuthi abalevi angisho bazalwane. Okay. Yes, ama Levites angisho bazalwane. Yebo. Yebo. Kodwa siyavumelana bazalwane ukuthi ama Levites awasekho namhlanje. Ama Levites awasekho. Sekunobupriesti kodwa lobupriesti akusubu priesthood ba ma Levites obupriesti baka Melchizedek angisho siyavumelana bazalwane. Yes. Yebo. So under uMelchizedek okuKristu asibone la khona kune office ebizwa ngokuthi abapriest. Into esiyibonayo ukuthi uNkulunkulu njengoba besifunda lapha ku fivefold ministry sibona ama fivefold ministers, sibona nama bishop, sibona naba deacon, sibona nabavangeli, sibona nama elder angisho bazalwane. Kodwa asibone la khona kuthiwa abapostoli bebehola khona bazalwane. Uma ngabe sifuna ukubona kahle kumele sihlole imibhalo. Sibone ukuthi abazalwane bakudala bebehamba kanjani. Asibuzeni ke uPaulo noma sizweni ukuthi uPaulo uthi yena bekahamba kanjani bazalwane. Uma ngingaphosisi lapha na ku 2 Corinthians, 2 Thessalonians chapter 3 kusuka lapha ku verse 6. Asizweni ke ukuthi uPaulo bazalwane yena wayehamba kanjani futhi uPaulo wayehola na. Asizweni ke bazalwane. Verse 6. Yebo. Kodwa siyaniyala bazalwane. Siyenzani? Siyaniyala. Kusho ukuthi umyalo ebandleni. Yebo. Siyaniyala bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Yebo. Ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele. Hold it. Uma ngabe nibona abazalwane abahamba ngokungafanele nenzeni? Nisuke kubo. Yes. Manje uzochaza ukuthi bazohamba kanjani, bazobebenzani ephambene nalokhu thina besikwenza. Qhubeka. Okay. Bengahambi ngomyalo eniwamkele kithina. 7. Ngokuba nani niyazi ngokwenu ukuthi kufanele ukuba nisilingise kanjani. Yebo. Ngokuba asihambanga ngokungafanele phakathi kwenu. 8. Asidlanga sinkwa samuntu ngesihle. Asidlanga sinkwa samuntu kanjani bazalwane? Ngesihle. Kusho ukuthi asithathanga izinto zomuntu ngani ngeforced. Yebo. Number 2. Kodwa sadla ngokukhandleka nangokukhuthazeka. Sisebenza ubusuku nemini ukuba singasindi umuntu kini. Abapostoli bebenza njani bazalwane? Bebesebenza. Masiku Acts laphana lithi uPaul wayesebenza ngezandla wayeyenza amatende bazalwane. Yebo.
izwi lithi uPaul wayesebenza ngezakhe izandla enza amatende. Yebo. Amen. La uyasho ukuthi akasukanga wathathela abantu ini bazalwane, wathathela abantu imali. Wayenzani? Wayesebenza ngezakhe izandla akwazi ukuthi azifide. So asina an example la khona umzalwane okumfundisi obeyenza njani, obehola. Bonke abazalwane bebenzani bazalwane, bebesebenza. uPetro wayenzani? uPetro umsebenzi wakhe double fish. double fish. Bathi sashiya konke salandela wena. Yebo, but it doesn't mean ukuthi wayengazondli. Nawe khona manje uyasebenza, ngisho uyasebenza. Une podcast. Umsebenzi wakho. Nami ngiyasebenza khona manje njengoba sikhuluma ngibuye emsebenzini. Kodwa uma ngabe kunabazalwane abathi mfundisi ngibonga uNkulunkulu ngawe, thatha lokhu, it's an offering kuwe mfundisi. Kodwa akumelanga ngisuke ebandleni kuthiwa isalary eza kubani? Kumfundisi. Oh, okay. Mhlawumbe ukuze ngiunderstand kahle. Yebo. Khona abazalwane umfundisi bangamupha something ukuthi aphile. But makungabi ngohlelo lokuthi manje sekufanele kube nepayslip, usho kanjalo. Umfundisi is the first thing umfundisi kumele ayenze ukuthi yena kumele awondle ibandla, umndeni wakhe. Yebo. Angisho wena ubaba. Yebo. Uyasebenza. Wondla ini? Umndeni wakho. Yebo. Ungathi mawumfundisi so uthi ibandla lizowenzani? Lizondla umndeni wami. Akusumsebenzi webandla ukondla umndeni wakho. Umsebenzi webandla ukuthi unakekele ibandla. Okay. Izinto esizibona kubapostoli lithi izwi ba divide zonke izinto bebanazo ukuze banikeze everyone. Akukho la lithi abazalwane bathola more than the others. Okay. Yebo. So kusho ukuthi sonke ebandleni senzani? Siyalingana. Sihlukana ngeinkonzo. Siyalingana, sihlukana ngani? Ngeinkonzo. Ukuthi ubrother uShabanga uNkulunkulu wamnikeza inkonzo yokuthi enze ama podcast. Yebo. Omunye wamnikeza izwi ukuthi akwazi ukuthi ahlaziye izwi anikeza abazalwane ukudla. Kodwa akusho ukuthi lo mkhulu kunalo. Yes. Ngoba uthi uPaul indlebe ayikho important kunani? Kuneso bazalwane. Yes. Yes. So uma ngabe sibhadala indlebe, kumele sibhadale nani? Nehlo. Kumele sibhadale nani? Nekhala nomlomo. Niyabona bazalwane? Yebo. Kumele sibe namasalary even for abantu abaleader omama ebandleni. Kumele nabo sibabhadala isalary. Ngoba nabo benza umsebenzi. Izwi lithi omama abadala bafundise abosisa abancane ukuthi kumele baziphathe kanjani nokuthi bathande amadoda wabo. So kusho ukuthi omama abadala banomsebenzi kuphi ebandleni wakufundisa kodwa ini osisi. Yebo. Uyabona? So bona omama abadala babhadalwa ubani? Mhlawumbe umunye uzothi abanye ba part time ku ministry, abanye ba full time ku ministry. Akuna part time ku ministry. You are either full time or you are not. Akuna part time ku ministry. Uma ungena angikhumbula uPaul athi bazalwane khona manje ngiku leave bazalwane no akuna part time no full time. Or I mean mawungena ministry uku ministry until uze uye kuphi ethuneni. Abazalwane abaholayo baya empensionini. Uyakwazi lokho? Abefundisi abaningi mabafika ko 65 baya empensionini. Sike sezwa abazalwane kuthiwa baya empensionini la. Akuna pension. Ayikho pension emsebenzini kaNkulunkulu. Ayikho pension. Uze uyofa ngoba uthi uJesu amen blessed is he that shall endure until the end. Blessed is he that will ubusisiwe loyo yobambelela kuze kuyofika ekugcineni
and ukugcina kwakho either ukufa noma mhlazane ubona uhlwithwa uhamba nebandi. Uyabo? So wena mawuthi no bazalwane ngiyehla manje esitulweni senginikeza intambo ku brother Shabangu yini kona lokho kuphila ezweni. Okay. Kuphila ezweni ingakho ukhumbule la siqale khona sathi ungibuza indaba ukuthi manje why sithi First Church of our Lord Jesus Christ. Ingoba sifuna ukubuyela la yonke into yaqala khona. Okay. Yaqala kuye umnikazi uKristu. uKristu wayehola na yilokho esifuna ukwazi. Okay. Ngoba izwi lithi umpostoli wokuqala. Yes. Manje umpostoli lo wokuqala wayehola na bazalwane. Yep. Ningizwe kahle bazalwane, asisho ukuthi uNkulunkulu akayi ukunakekela abefundisi. Yes. Uma ngabe uyadinga lithi izwi uDavid uthi angaze ngibone okaJehova olungile enjani enqotshiwe noma eswela ukudla noma elala elambile ngisho bazalwane. Kusho ukuthi umuntu kaJehova uyohlala ehlezi enokudla. Ingakho kumele senzeni ebandleni siletha ama tithes nama offering. Ingakho uNkulunkulu athi niyangiroba ngoba akunakudla kuphi endlini yami. Kusho ukuthi endlini kaNkulunkulu kuse storehouse. Umzalwane mayelamba kumele aye kuphi? Storehouse. Storehouse athi uNkulunkulu mina nginakudla. Then uya kuphi ebandleni bazalwane anginakudla. Ngeke kupublicize lento leyo ukuthi bazalwane nikeza abantu ama grocery bese nithatha izithombe niye esihogweni. But ke ngeke publicize. Unikezwe uyasizwa ngoba umzalwane wakuphi la ekhaya. Yebo. Amen. Wala ekhaya. But do we see that happening today? No. Now October uyeza. What is the most famous day in October emabandleni? What is the most famous day? Yo mina ngisena nomuntu amasonto okay ngiyizofika ngishaya. The most famous day pastors appreciation. Leyo abayenzi November, December. Yeah, October, November. Okay. Yes. Okay. That's the most famous day. But appreciate umfundisi. Yes. Asithi ukuthi appreciate umfundisi kuro. But angikwazi bazalwane appreciate umfundisi kunabantu abalambile ebandleni. Angikwazi. Ni appreciate nithengela brother Dlamini imoto entsha. Kunabantu abalambile abangena impahla. Ubrother Dlamini uloku unemoto. Unemoto. Yes, imoto yakudala but unani? Unayo imoto. Yes. Why kumele ubrother Dlamini abe nemoto entsha ngoba yena umfundisi. Ugogo kuyiwido. Swelento. Wonke umuntu the same. Ingakho izwi lithi the Lord has no respect of persons. Yes. He has no respect of persons. Amen. Nanoma ungaba umpostoli uyojudgwa the same way ujudgwa ugogo ebandleni. Yebo. Ugogo nje ozitholela imali yakhe ekaMandela. Yebo. Uzojudgwa the same way naye ukuthi wagcina imbhalo na. Ngeke ukujudgwa ngokuthi all right abapostoli this side siyeza kini. Akuna leyo nto leyo kuNkulunkulu. Ingakho sila bazalwane size ukuthi sizoqondisa zonke izinto ukuthi bazalwane buyelani ezwini bazalwane. Yebo. Buyelani ezwini. Kodwa ngoba ngiyazi ukuthi abaningi benu anizwa niyobona mhlazane nihlangana noJesu. Amen. Niyobuzwa ngale podcast le. Niyobuzwa ngayo ukuthi akezanga yini uDlamini wazonitshela. Akezanga yini uDlamini wazonitshela ukuthi kumele niphenduke nihambe ngokusho kwani bazalwane kwezwi hayi ngokusho kaDlamini hayi ngokusho kwabantu hayi ngokusho kwabantu abanithusa kodwa ngokusho kwezwi siphakamisa izwi every time masise inkonzweni sihlala siphakamisa incwadi zethu sithi siphethe imfihlakalo siphethe but le mfihlakalo
aselandeli. Yebo. So kusho ukuthi siculela mahala. Hey. Size senze inkonzo zokuthi kube nomnikelo kamfundisi. Nike nawo yenza umnikelo wabampofu na. Nike nawo yenze ebandleni la ukhonza khona. Zibuze lo mbuzo ngoba mawuya lapha na ku Deuteronomy u24 ngeke siye khona. uDeuteronomy 24 suka ku verse 1 uyehle nayo uzobona ukuthi umsebenzi we-tithe yini uphulwe kathathu. I-tithe ukuthi silekelela abazalwane abampofu. Yebo. Ukuthi wena widle phambi kaNkulunkulu. Amen. Ukuthi futhi silekelele abefundisi abekhonza uNkulunkulu. Amen. Niyezwa bazalwane. Amen. Manje namhlanje niphakamisa ini abefundisi kuphela. Niphakamisa abefundisi kuphela abampofu anibanikezi. Yeah. Abazalwane noma wena awi enjoy. Uke wayi enjoy wena i-tithe ebandleni wena. Manje umunye umuntu uzothi manje si enjoy kanjani? We enjoy in two ways. Izwe lithi lethani okweshumi kuze kube nokudla ekuphi endlini yami. Ukudla kuba there in two ways. Ukuthi silekelele abantu ngokudla physically abadingayo. Yes. Then silekelela abazalwane spiritually ukuthi babe nokudla every day. Kusho ukuthi abazalwane nawo abakhonza ngezwi balokhu bahamba yonke le ndawo bahambisa ini izwi. Amen. That's how you get to enjoy before the Lord. But ngama year end function sawenza ama year end function so that abazalwane baz enjoy phambi kaNkulunkulu badle imali yabo phambi kaNkulunkulu. There's nothing wrong with that. But abantu abalandeli ini baba izwi. Siyancenga ke bazalwane ngegama lika Jesu Kristu asikhulumeni into eyi1. Singasuki ezwini nanoma kungafika umuntu weza ngerevelation. Ngiyakhumbula ngisho bekumele ngabe asikho la uyakhumbula ngisho last year bamemezela abantu bathi September 23-24 rapture. Mina ngiyamangala ukuthi usasela mzalwane. Nabo basasekhona. Yebo. Kodwa inkinga ukuthi abafuna ukuphenduka. Abafuna ukuthi beze. Njengoba beze ebantwini. Abafuna ukuthi beze bavele obala ukuthi bazalwane sasilidwe uSathane. Ukuthi satshelwa amanga uSathane. Niyabona ukuthi uSathane unamandla kanjani? Ngoba lo brother lo wathi mina ngambona uJesu. Yabona umuntu mayefika kuwe athi ngezwa izwi ngambona uJesu. Wena ungalo ukuthuthumela ungathuthumeli. All right wambona uJesu. Kodwa sifuna ukuhlola ukuthi wena lento uyikhuluma ikhona yini ezwini. Amen. Ikhona yini ezwini ngoba noSolomon bazalwane wamuzwa wambona uJehova uSolomon. Kodwa ukuphela kaSolomon kunjani? Waphelela ebufebeni bazalwane. Yabo uSolomon uya esihogweni nanoma namhlanje sifunda imbhalo yakhe even uyas advise ukuthi sihambe kanjani ezwini kodwa uSolomon yena uya kuphi esihogweni. Cabangani lokho bazalwane uya esihogweni. Siyancenga ngebazalwane ukuthi hlalani kuphi ezwini. Hlalani ezwini bazalwane. Uma ngabe kukhona umfundisi awukahlali ezwini siyakuncenga phenduka. Uma ngabe umbaptist uma ngabe uyi-Seventh Day Adventist futhi wena ulahlekile yazi. Seventh Day Adventist nginizwela ubuhlungu. Nginizwela ubuhlungu ngoba nina niphakamisa isabatha. Nina niphakamisa isabatha kodwa niyakhohlwa ukuthi lo muntu wanitshela ngaleli sabatha uku-Ellen G. White wayenza ama-prophecy ukuthi 18 something angisakhumbuli 18 bani ukuthi kuzoba nokuhlwithwa kwabazalwane ukuthi bahambe bayolinda entabeni somewhere. Akwenzekanga lokho. Akwenzekanga lokho ene izwi lithi uma ngabe kunomuntu oprofetayo leyo nto ingenzeki ningamsabi futhi akusuwa umuntu mina engimthumile. But nina namhlanje nisamlandela uEllen G. White. Nimlandela nanoma ama-prophecy wakhe angenzekanga. Phakathi kwenu nithi nina ama-Seventh Day Adventist akumelanga ukuthi sidle inyama
inkolo yenu. Nithi akumelanga ukuthi sidle ini inyama. Ithini nginibonisa ukuthi umpostoli uPaul wanibona before nifika nina ma Seventh Day Adventist. Yebo. Wanibona before nifika. Asiyena ukuba se 1 Timothy chapter 4 ukusuka ku verse 1. uPaul wanibona before nifika nina nibhizi nithi kumele singadli inyama. So bona ke bazalwane, uma ngabe you are a Seventh Day Adventist, I'm telling you now, you are wasting your time. Ngeke uze ubone umbuso kaNkuluNkulu. Mzalwane, angiqambele manga, angifuni ukuthi ngiloku ngiyale nalena le. Uma ngabe uyi Seventh Day Adventist, uma ngabe uyi Luther, uma ngabe uyi Wesley Sonto Wesley Guild, uma ngabe uyi Mormon, wena futhi ulahlekile. Uma ngabe uyi Shembeyite, uma ngabe uyi ZCC member, angazi ngathi wena ulahlekile. Awuyi ukubona umbuso kaNkuluNkulu. Nina mashembe nithi niya kuJehova. uJehova uJesu Kristu ani ukumbona uJehova. Ani uma ngabe uJehova witness, thina bazalwane abangcwele singama true Jehovah's Witnesses. Yep. Awuyi ukumbona uJehova uma ngabe you are a Jehovah's Witness, ngoba wena ukholela ukuthi kunoNkulunkulu omkhulu noNkulunkulu omncane, uJesu uNkulunkulu omncane. Wena ulahlekile. Uyesihogweni, uyaswima, uyongena nje esihogweni uswima. Asizwe ke ukuthi bathini 1 Timothy chapter 4 verse 1. Verse 1. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi kusho bani bazalwane? Umoya. Kusho umoya oyingcwele. Yes. Ukhuluma noPaul umoya oyingcwele. Yeah. Uthini? Ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Nezifundiso zani? Zamadimoni. Abazi abantu abaku Seventh Day Adventist ukuthi balandela imfundiso zani? Zamadimoni. Yebo. Yebo, nikhuluma iqiniso ukuthi isabatha uSaturday. Lapho nikhuluma iqiniso. Kuyiqiniso. Kodwa anilandeli imbhalo njengoba isho bazalwane. Anilandeli. Ingakho izwi lithi nanoma ningawulandela ningagcina yonke imithetho, kodwa naphulwe yi1 seninjani? Ufana nomuntu ophule wonke umthetho. Manje ngizonibonisa ukuthi niphula muphi umthetho. Chubeka. Verse 2. Benqabela ukuganana. Benqabela ini? Ukuganana. Abokuqala abanqabela ukuganana ibaphi? AmaKatholika ngisho. Oh yes. Abefundisi bakhona benzani? Abashadi. Yes. Abashadi. So seniyazi ukuthi balandela imfundiso zani? Zamadimoni. Number 2. Bethi akuzilwe ukudla. Akudalayo uNkulunkulu. Mabathi akuzilwe ukudla la ngesilungu ithi la speaking lies in hypocrisy, having the verse 3, it forbidding to marry and commanding to abstain from food. Meaning bazotshela abazalwane ukuthi bayeke ukudla okuthize. Okay. Niyezo bazalwane ukuthi bazothi abazalwane bayeke ukudla okuthize, forbidding, telling abazalwane ukuthi ningadli ukuthi. Yebo. So maba forbid abazalwane ukuthi bangadli ini inyama, sebenzani manje? Sebaya eda ezwini, kodwa izwi lithini? Kahlahle ngijampile uverse 2. Okay, funda kahle. Yebo. Yebo. Ngokuzenzisa kwabaqamba amanga. Uverse 2, ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza wabo. Yebo. 3. Benqabela ukuganana, bethi akuzilwe ukudla akudalayo uNkulunkulu, ukuba kwamkelwe ngokubongwa yibo abakholwayo nabalaziyo iqiniso. Nezwa bazalwane? uNkulunkulu usenze ithi nginenzela umzekelo. uJesu Kristu wadla inyama. Ongiphikisayo akeze ngoba ikhona la ezweni. uJesu Kristu
wadla inyama ngifuna ukwazi ukuthi uJesu Kristu uzoya esihogweni na ebengekho ke esihogweni niyabona bazalwane yebo manje uma kunomuntu ozositshela ukuthi uNkulunkulu uthi singadli inyama kumele simbelieve thina lokho but basibiza ngokuthi ukhumbula uverse 2 uthi bakhuluma ngani ngokuzenzisa yebo benze ngathi baseqinisweni kodwa bakuphi basebumnyameni ngoba bafuna ukufundiswa iqiniso yes ama 7th day Adventist isabatha yebo no right akunankinga lapho ukuthi ugcina iSaturday there's nothing wrong with that qhubeka ngalokho number 2 iproblem yakho ukuthi wena unabesifazana abafundisayo number 2 number 3 wena uthi ukukhuluma ngezilimi akusekho yeah number 4 uthi wena abapostoli abasekho bagcina ngabo Paul ngicela iverse la khona uNkulunkulu wakhipha abapostoli nabaprofeti ngoba ngiyazi ukuthi nizongifundela iverse la uPaul athi owokugcina wabonwa yimi oh yep okugcina uJesu wabonwa yimi lokho akusho ukuthi uPaul uye umpostoli wokugcina yebo akusho lokho akusho lokho yes ngoba siyazi ukuthi immediately after uJesu eziveza kuPaul in the same chapter of Acts chapter 9 uJesu wazivela kuAnanias yebo manje woza kuzo yabona ukuthi izwi bazalwane liyanichitha bazalwane yebo ngoba immediately after uPaul Acts chapter 9 hamba uyozifundela mzalwane immediately after uJesu eziveza kuPaul wasuka lapho wayoziveza kuAnanias wamtshela ukuthi hamba uye endaweni ethize nethize uyothola umuntu obizwa ngokuthi uPaul mawufika lapho noma uSaul mawufika lapho ufike umbeke izandla ukuze amehlo akhe avuleke nokuthi futhi umbhabhadise yebo those were the only two things yes yabo so ukusho ukuthi uJesu waphinda waziveza komunye umzalwane futhi yebo niyezo bazalwane yebo manje ningezi nizositshela ukuthi bagcina ngonto ingoba anazi imibhalo amen kodwa asinblame bazalwane khumbula sitheni sathi zonke le inkinga lezi ziqalwe yini iBible school yes mani eBible school nifundiswa amakatoliki mina ngiyanitshela banifundisa isiGreek banifundisa isHebrew banifundisa ama hermeneutics and all of those things ngeke zinisindise ngoba izwi lithi yonke imibhalo iphefumulelwe umoya kaNkulunkulu so uma ngabe ufuna ukuhlola imibhalo kumele ube nani nomoya ongcwele yena uzokutshela ukuthi hayi la ngangithi la and lento ozoyikhuluma kuwe uzoyikhuluma futhi nakuloya brother ayikhulume nakuloya brother ngeke anihlukanise niyayibona bazalwane amen buyelani kuJesu Kristu bazalwane yes before sivala bazalwane ngifuna ukuthi ngiphinde angazi ukuthi isikhathi sethu sihamba kuphi but before ngivala futhi sekahle sona yebo ngifuna ukuthi bazalwane nginikhumbuze ukuthi siqale kuphi siqale ekuthenini kumele sikholwe into eyi1 yebo sila ukuzomemezela ukuthi ngomhla ka7 8 and 9 August which means next week kusuka Friday sizobe silapha yana Ellis Park Arena eJohannesburg woza mzalwane uzokhonza nathi uzozwa izwi simema bonke abazalwane mangabe unembuzo woza nembuzo yakho kuze ukwazi ukuthi ufundiswe ukuthi sihamba kanjani ezwini enkosini lana asimemela abantu ukuthi bazothola amandla bazothola amabhengele bazothola ini siloku sizoprofeta anyanisi emafrijini wenu nama number plate nama ID number wenu bazalwane size ukuzoza ukuthi uNkulunkulu uthini lithi izwi
the word of the Lord is made manifest through preaching. Kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu libonakaliswa ngani? Ngokushunyayelwa bazalwane. Kusho ukuthi uNkulunkulu uma ngabe kunomzalwane onomoya ongcwele ngokweqiniso, emile lapha epulpiti eshumayela, kusuke kuNkulunkulu umoya ongcwele ekhuluma nathi asitshela ukuthi ngifuna ukuthi nazi ukuthi nenza 1 nenza 2 nenza 3. So wozani bazalwane sizozwa ukuthi uNkulunkulu usiphatheleni. Before sivala bazalwane, bengifuna ukuthi ngishiye mhlambe le testimony kancane, ngichaze ukuthi mina ngafika kanjani ku First Church. Because abantu abaningi futhi abazi nabantu esikhonza nabo, mhlambe ngeke ngayibamba kancane kodwa ngifuna ukuthi ngichaze mhlambe so that abazalwane baningi bazi ukuthi mina ngafika kanjani bazalwane. Niyohlola nini ukuthi lento ekaNkulunkulu noma akusiyona ekaNkulunkulu. Ngoba izwi liyasitshela ukuthi sihlole zonke izinto futhi sizihlole ngani? Ngezwi bazalwane. Sihlole yonke imimoya, sihlole ngani? Ngezwi bazalwane. So mina bazalwane ngikhuliswa abazali ukuthi abazali bami both of them bekuyinyanga. But nanoma kunjalo bazalwane bangikhulisa emasontweni, ngifuna ukuyibeka kanjalo, hayi ekukholweni, emasontweni. Abantu abayithandayo ke into kuye esontweni, ngangumpostola mina lapha eNevali, ngangumpostola ngithanda ukuthi ngihamba amahlabelo, zonke lezo zinto lezo. Wena mina ngoba kithi kulabe sikhonza khona. Ngangithanda leyo nkonzo ke. And then ke kodwa isikhathi masiloku siya mase ngishadile, ngahamba ngayokhonza ebandleni okuthiwa ibandla elibizwa ngokuthi Africa Evangelical Church. Likhona la eDobsonville, kukhona la bengikhonza khona. And then kwenzeka ke ngelinye ilanga bazalwane, ngoba umuntu uNkulunkulu mayemfuna uyamfuna. Kwenzeka ke ngelinye ilanga bazalwane, ngoba mina mangisasebenza upside that time, kune company Wi-Fi, so sithanda ukuthi singene lapha kuma YouTube silalela izinto, because at that time it was around 2017. Benginalezinto lezi noma benginalento le ethi kimi kungani kunokuhlukana ebandleni. Sibuyela futhi kule topic. Kungani kunokuhlukana ebandleni likaNkulunkulu. Into bengiyibuza kakhulu ukuthi na kungani kunamaJuda bese kunabaKristu. Kungani kuba namaJuda, ngoba emabandleni if ungalalela ama-pastor amaningi, especially the American pastors, they will tell you ukuthi amaJuda wona azosindiswa ngomthetho. Bese thina sizosindiswa ngokuya ngani? Ngokukholwa uJesu Kristu. Ene mase ngihlola mina izwi ngabona ukuthi amanga lawo. Ngabona ukuthi amanga lawo ila khona manje uNkulunkulu sekaqala ukusebenza kimi. Engibonisa ukuthi zonke lezi zinto ngangizikholwa zazi wrong. Ukuthi kunenkolo ebizwa ngokuthi Christianity, ngabona lapho ukuthi kwaku wrong ngoba iChristianity yeza ngani ngamaKatholiki. Kodwa uNkulunkulu wabeka ubungcwele before the foundation of the world, because uma ngabe sithi Christianity sesikhuluma ngenkolo after uJesu. Manje uAbraham yena wayekholwani, uAdam yena wayekholwani, uEnoch yena wayekholwani, uNoah yena wayekholwani. Kodwa into esiyibonayo ezwini ukuthi bonke bebebizwa ngokuthi ama-holy prophets, okusho ukuthi inkolo yabo kwakuyini? Ubungcwele. Angisho bazalwane. So manje mase ngilandela lento le ngafuna uku-understand more ngendaba ye-holiness. Ngiloko ngikuphi? Ngikule bandla leli ngikhonza kulo. It's around 2017. Kwenzeka ukuthi
ngihlangane nomfundisi uJennings. Oh, yebo. Ngahlangana naye umfundisi Jennings lapha ku YouTube. Ngihlangana naye kanje ngoba ngifuna umuntu ozongichazela ukuthi ubungcwele yini, ngoba ubungcwele mangihlola la uNkulunkulu wanikeza uMoses umthetho. Yes. Lapha kuba seLeviticus uchapter 19. Leviticus uchapter 19 ukusuka ku verse 1. uNkulunkulu wathi ku Moses wathi, and the Lord spoke to Moses saying, speak to all the congregation of the children of Israel and say to them, ye shall be holy. Nibe ngcwele ngoba mina uNkulunkulu wenu nginjani? Ngingcwele. No Petro uyayiquote lento ukuthi ibani ngcwele njengoba uNkulunkulu wenu enjani? Engcwele. Na ku Hebrews uyaphinda futhi uthi ibani ngcwele njengoba uNkulunkulu wenu enjani? Engcwele. So manje sengiyabona ukuthi hawu manje uma ngabe uNkulunkulu uthi sibe ngcwele ukhuluma noMoses. Yeah. Kodwa uPaulo naye uthi sibe ngcwele, no Petro uthi sibe ngcwele. Kodwa uPaulo ngathi ulwisana nomthetho. Sisi ngathi kunento engathi ayihlangani la. Yes. Niyezwa bazalwane. Inkinga yami sokuthi manje ngifuna ubungcwele. Yeah. Kodwa ubungcwele ngiyakubona bukhona ebuthethweni futhi bukhona ngala ngakuKristu. Yes. Sikuhlanganisa kanjani? Yebo. Manje ngafuna ukuthi ukhona umuntu ongangichazela kahle ukuthi ubungcwele yini ngoba ngangisenginenkinga manje. Mangisearcha lapho ngahlangana ke nomfundisi uJennings. Wachaza kahle kimi ukuthi ubungcwele yini. Ukuthi lo mthetho lo wanikezwa uMoses. Yes. Nalo mthetho wabapostoli into eyi1. Yebo. Ukuthi omunye uyisithombe salento ezayo. Okay. Niyezwa bazalwane? Yes. Ubungcwele bukaMose isithombe salobungcwele esikubo manje sebaba khona. Yebo. Sebukhona manje ngokupheleleyo. Niyangizwa bazalwane? So mase ngibona ngabona ukuthi abaprofeti nabapostoli abagejani bakhuluma into A1 ukuze ngibone lokho ngabona ngokuthi uPetro waqinisisa lokhu lapha kuPetro owesibili chapter 3. Yes. Petro owesibili chapter 3 uthi lapha, beloved, I now write to you this second epistle, in both which I stir up your pure minds by way of reminder, meaning ngiyanikhumbuza. Yes. Nginikhumbuza in that ye may be mindful of the words which were spoken before by the holy prophets. Khumbulani izinto ezakhulunywa abaprofeti bakudala. Bese uthi and of the commandments of us the apostles of the Lord and Savior. Kusho ukuthi abaprofeti nabapostoli bakhuluma into A1. Yes. Bakhuluma into A1. Amen. Mase ngilandela lento ngithi man yiyo lento bengiyidinga le. Yes. Ngaba ke mina ngiloko ngilapho kulelo bandla. Ngaba mina ubrother uKahle uDlamini. Ngaba nesibonakaliso. Okay. Yep. Lesi sibonakaliso ngaboniswa umzimba. Ngibona abantu abaphethe umzimba ofile. Baphethe lo mzimba ofile, abantu bakhona beza. Mina ngigijezwe indlu bengaphezulu kwendlu. Okay. Mangibona labantu beza bephethe lo mzimba ofile. Basondela bangena egatini futhi ngalelo langa kwakumnyama engathi kwakusebusuku. Kwakumnyama. Labantu beza baphethe umzimba bangena ejardini. Mina khumbula ukuthi ngikuphi ngingaphezulu kwendlu. Yes. Mabeza ngibabhekela kuphi phansi. Bafika babeka lo mzimba phansi. Beze kimi ukuthi ngizokhulekela lo mzimba. Mabeza kimi ngaboniswa ukuthi lo mzimba wafa ngenxa yani. Ngabona ukuthi umzimba lo wafa ngenxa yeso. Iso lalo bazalwane lalibolile. Okay. Yeah. Ngizobazala. Yebo. Umzimba lo iso lalinjani
lalibolile lento enginitshela yona sengingayiphindela abazalwane abanye ngamphindela naye umpostoli la ngikhonza khona. Amen. Abazalwane lo mzimba ngawubona ukuthi ufile iso linjani libolile. Futhi ukuthi umzimba lo uyabonakala ukuthi bawugubhe ethuneni umzimba wakudala. Nezwa bazalwane. Yebo. Wafa nini? Dala. Mangibona lo mzimba bawulethe ukuthi ngizokhulekela ngawukhulekela umzimba. Wavuka umzimba. Kodwa lo mzimba mawuqeda ukuvuka wathatha amatshe wangishaya ngamatshe. Hawo. Niyezwa bazalwane? Yebo. Lo mzimba mawuvuka wathatha amatshe washaya mina ngamatshe. Manje ke ngaqakeka ukuthi lento isho ukuthini. Yes. For some time ngaqaka ngiloku ngikhuleka kuNkulunkulu ngoba ngisabelieve ekuthenini uma ngabe kunento nikhumbula ukuthi ibonakaliso ziza kayithuba bazalwane. 1 usathani noma 2 ezikaNkulunkulu. Yebo. Nathi mangiloku ngithandaza ukuthi ngibe nencazelo yalento engiyibonile. Ngiloku ngithandaza ngayithola ki understanding. Yebo. Ukuthi umzimba urepresenta ini ibandla. Yes. Manje lo mzimba unjani bazalwane nikhumbule unjani lo mzimba? Ufile. Ukuthi ukuthi lo mzimba awusenani? Awunakuphila. Mawungena ukuphila izwi lithini lithi ngoba umzimba mawungena moya unjani? Ufile. Okusho ukuthi lo mzimba lebandla leli kwakungesena phila kwangena moya oyingcwele. Yebo. Nikhumbule ngithe nguphi bazalwane ngaleso sikhathi? Phezulu kwendlu. No nikhumbule ukuthi ngweliphi ibandla. Usesekulelo bandla. Okay. Ngiyezwa bazalwane. Ukuthi nikhumbule ukuthi ngifuna ukwazi iqiniso. Yebo. uNkulunkulu wangilidela kumfundisi uJennings. Okay. Angithathanga isinqumo sokuthi mina ngifuna ukuyokhonza lapho. Yebo. Kodwa uNkulunkulu wangibonisa umzimba ofile. Okay. Yebo. Ngathi mina uma ngahamba ngayokhuleka futhi bazalwane lento enginiphindela yona ngayichazela naye umpostoli. Yebo. Ngahamba ngayokhuleka futhi. Ngathi uNkulunkulu uma ngabe le understanding ongipha yona yiyo ngicela ukuthi wena ungitshele. Okay. Bazalwane lento enginitshela yona anginicambela manga. Yebo. Mangiceda ukukhuleka. Yes. Before ngisukuma nganikezwa ivesi. Nganikezwa bazalwane ivesi. Nganikezwa ivesi lapha kuIsaiah. Yebo. Kusuka ku chapter 21 ukusuka ku verse 6. Okay. No, kusuka ku verse 5 rather. Lithi izwi prepare the table and set a watchman in the tower. Yes. Eat and drink, arise you princes, anoint the shield. Amen. Bese ku verse 6 lithi for thus has the Lord said to me, go set a watchman, let him declare what he sees. Okay. Ngiyazwa bazalwane? Nganikezwa iverse lithi awusifundele yona ngesizulu. Amen. Ngesizulu. Ngokulungisa itafula yini, ngokwendlala izindwangu, ukudla nokuphuza na? Hayi, sukumani zikhulu nicube izihlangu izulu zakhona. Okay. 6 ngokuba ishilo kanje inkosi yathi hamba umise umlindi oza kubika akubonayo. Niyezwa bazalwane? Yebo. Mina ngangibuza ukuthi lento engiyibonayo yiyo na? Yes. Ngathola le verse elithi hamba umise ini? Hamba umise umlindi. Enze njani? Oza kubika akubonayo. So kusho ukuthi sengibonisiwe lento le. Yes. Sekumele manje ngenzeni? Ngiyibike. Yes, uyibike. Niyezwa bazalwane? Yebo.
ngahamba ngempela bazalwane. Ngaya la ngikhonza khona. Okay. Ngoba manje inkinga kwase kuukuthi mina sengikholwa different kunala ibandleni. Okay. Yebo. Niyezwa bazalwane? Amen. Akusu this only vision noma idream engayibona. Ngilapho. Amen. Ngeke ngabona futhi something else. Kodwa ngeke ngikhulume manje. Yebo. And mangibona masengi manje ngixakeka ile nto le bazalwane ngahamba ngayebandleni. Amen. Ngaya kumfundisi ngafika ngathi mfundisi. Amen. Ngiboniswe angiyanga futhi kumfundisi kuphela. Amen. Ngifuna ukuthi bazalwane ningizwe. Yes. Mhlamba abazalwane abazibuza ukuthi why brother Katle waphuma vele kule bandla leli besikhonza besukwazi kanje. Mhlambe namhlanje uma ngabe uyayibukela le podcast uzowazi ukuthi kungani ngaphuma. Yes. Ngatshela umfundisi. Ngatshela nabazalwane besikhonza nabo ngoba ngangu leadership. Oh. Ngiku executive committee. Amen. Ngabatshela abazalwane ukuthi bazalwane ngiboniswe ukuthi umoya oyingcwele la ebandleni awukho. Amen. Abazalwane abakhonza lapho abe basebenza or bakhonza kanye nami uma ngabe abangikholwa bangeza ama-email asasekhona engawathumela. Yebo. Ngibatshela abazalwane ukuthi bazalwane umoya oyingcwele la ebandleni la awukho. Amen. La sikhonza khona umoya oyingcwele awukho. Yebo. And then nanoma sengishilo kanjalo into azange kwaxoxwa nami ukuthi kusho ukuthini lokho kumele senzeni ukuze senzeni sibe nomoya oyingcwele. Yebo. Izinto eziphambene nezwi ngabuza abangiphethe ukuthi kungani ningenza ukuthi bayakhumbula abazalwane. Yebo. Ukuthi nesidlo sazama ukusilungisa ukuthi silandele imbhalo. Yebo. Kodwa sabuyela futhi la sibuya la besikhona. Yabona? So ngifuna ukuchaza ukuthi bazalwane kungani ngagcina sengiphumile. Sathi isikhathi masiloku siya ngidliwa yilento leyo ukuthi manje sengiphambene nabantu la ngikhonza khona. Yes. Ngoba mina ngikholelwa ekuthini kumele sibe ngcwele. Yes. Abantu abakholwayo la ngikhonza khona bakholwa kweyabo inkolo. Angifuni ukuthi ngibakhulumele. Kodwa bakholwa eyabo inkolo. And sengibonisiwe mina ukuthi la ngikhona akunamoya oyingcwele. Amen. Kwenzeka ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngithumelele abazalwane futhi i-email yokuthi bazalwane sengiyaphuma. Okay. And i-reason ukuthi izwi lithi lapha ku-Amos chapter 3 verse 3 lithi kuyenzeka yini ukuthi ababili bahambe ndlelanye bengavumelani na. Amen. Ngoba akwazi ukuthi mina ngithi kumele sibhabhadiswe egameni lenkosi uJesu Kristu. Omunye kimi athi kimi umbhabhadiso awukho important. Kusho ukuthi asakholwi into eyi1. Yebo. Sekumele mina ngihlonipha abantu ukuthi nayi indlela abafuna ukuhamba ngayo. Kodwa mina ngizifunela uNkulunkulu ngokwami. Amen. Siyazwana bazalwane. Yebo. That was the main reason why I left. That is the main reason why I left Africa Evangelical Church. It's not because ngilwe nabazalwane abazange bangilwisa abazalwane futhi we have a good relationship nabo. Basangifonela abazalwane mhlambe masichekana and all of those things. Ba right nami ngi right. Angilwanga nomuntu oyi1 angizange ngilwe nomuntu oyi1 nabo abazange bangilwise. Kodwa into ekhona abazalwane ukuthi ngiphume ngoba ngabonisa ukuthi labe ngikhona umoya oyingcwele unjani awukho. Amen. Ngaphuma ke bazalwane around September ngabhabhadiswa mina la eFirst Church ngomhla kaJune 2019. Then 2019 ngoNovember
saba nenkonzo umfundisi Jennings weza la then ngaqala kanjalo ke ukuthi ngikhonze nabazalwane la First Church of our Lord Jesus Christ. Amen. So bengifuna ukuthi nginikeze naleyo testimony bazalwane ukuthi mina ngeza la kule nkolo yobungcwele ngoba uNkulunkulu ngibizela ebungcweleni. Ngeke ngithi uNkulunkulu wangibiza ukuthi ngibe umfundisi ngizobe ngicamba amanga, angaze ngimbone uJesu, angaze ngizwe uJesu athi ngokwenza umprofeti wami. Angaze ngizwe anything like that. Ngeke ngicamba amanga. Amen. Into engizoyisho nje ukuthi bazalwane ngomusa kaNkulunkulu ngela ebungcweleni, ngomusa kaNkulunkulu ungivumele ukuthi nami ngibe one of those abafundisa abantwana bakhe izwi. Amen. That is all bazalwane. Siyaphinda futhi bazalwane siyenimema ukuthi nize enkonzweni yethu ngomhla ka7, 8 and 9 lapha yana Ellis Park Arena. Sizothula izwi nokuthi sizothula ubufakazi bethu ukuthi thina safika kanjani ebungcweleni. Asinibizeli ukuthi nizokhonza eFirst Church. Sinibizela ukuthi nize kuphi emzimbeni okaKristu. Amen. Nize emzimbeni okaKristu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Inkosi inibusise futhi ibe nani. Amen. Yo. Siyabonga kakhulu mfundisi. Sibonga nje nani ukuthi usiphe nobufakazi ngawe. Ungasimemi nje kuphela kodwa usiphe nobufakazi ngawe. Ngiyacabanga ukuthi umukhuluma futhi ngalomzimba because I think ibalekile le testimony futhi oyilethayo. Lo mzimba wawulimele ihlo. Kushuthi vision yasonto engasekho. Singasho kanjalo. That is exactly what it was saying. Ukuthi ama leaders, abantu okubizwa ukuthi abantu ababheke ini izimvu babenjani babelimele. And ngokulimala kwabo balimaza ini bazalwani izimvu. Okay. That's why izwi lithi without a vision the people perish. Kusho ukuthi uma ngabe abekho abantu ababona ngokomoya bazalwane, umzimba uzofa. Sengiyanitshela ke bazalwane nina enisasele lapha eAfrica Evangelical Church ukuthi ngiyanitshela mina hayi ukuthi futhi nginigxeka bazalwane noma nginibukela phansi. Mina ngiyanitshela ukuthi umoya engcwele awukho eAfrica Evangelical Church. Bazalwane ngiyanitshela angisho ukuhlala ukukhuluma ngama-ZCC ngamani. Yep. Manje siyacabanga ukuthi thina nje umuntu nje kuumzalwane sekayakholwa hayi bazalwane. Mina ngiyanitshela ukuthi eAfrica Evangelical Church umoya engcwele awukho. Omunye umuntu uzothi kanjani awukho kanjani? Ungasifonela lapha yana ku 083 211 1503. Yebo. 083 211 1503 sizokuchazela ukuthi umoya engcwele awukho kanjani ngoba nganitshela futhi ngathi khona enye engeke ngayibona ngaye Evangelical Church. And lezi zinto engizikhulumayo bazalwane hayi ukuthi angizange ngizikhulume. Ngiye ngazikhuluma kulabo bebangiphethe at that time. Nginobufakazi bokuthi ngiye ngazikhuluma. Yebo. So angifuni ukuthi umuntu angiphikise athi mhlambe ngikhuluma into yami nje and all of that. Nginobufakazi bokuthi ngiye ngazikhuluma ukuthi nokuthi ku-wrong. Amen. Ayike uma ngaba abakakushayi ngamatshe njengoba wabona kushuthi asesa. Yebo. Mina konke sengikubeka enkosini bazalwane. Yonke into eyenzekayo kuzobe sekuyintando kaNkuluNkulu. Into ekhona njengoba izwi lisho ukuthi ngikhulume lokho engwenzani engikubonile bazalwane. Ngikhulume lokho engikubonile. Yebo. Amen. Sibonga kakhulu brother Katlego Dlamini. Siyabonga kakhulu nangesimemo sokuyodla izwi. Yazi lapho kobe kudliwa izwi ke nje. Amen. Lawo malanga lawo nje ave balekile ke lo party. Sihlale nje sidlizwe. Yes sir. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Nange testimony osilethele yona hayi cha nje.
senele. Siyabonga kakhulu. Inkosi ayibusise nama contact usuwashiyile. Yes sir. Hayi akukho kunye and nala kuyi video bazobona i-email. Yes sir. Ya nje whoever ofuna ukucontacta. Yes sir. Siyabonga kakhulu inkosi ayingcine nje nibusise. Amen. Engakusho nje mina ukuthi ongakamthatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngayivalele ngaphandle. Thatha uJesu. Umoya ongcwele utholakala through uJesu Kristu. Ngaphandle kaJesu umoya ongcwele ngeke azabe khona. Ingakho ibalekile indaba kaJesu Kristu nokushumayela uJesu Kristu. Ungamkeli isonto, ungamkeli ukuthi ngijoin isonto, yamkela uJesu. Yilokho nje mina engakusho. Mhlawumbe namazi okugcina sayivala manje. Amanzi okugcina bazalwane izenzo chapter 2 verse 38. Yebo. uPetro wayesethi kubo phendukani ilo naloyo enze njani abhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu. Yebo. Kuze izono zakho zithethelelwe. Uma ngabe awukakabhabhadiswi izono zakho zisahleli kuwe. Yes. Ufuna ukuthi ukunderstand lokho. Phendukani bazalwane nibhabhadiswe egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Yebo. Amen. Siyabonga kakhulu inkosi ayigcine ilokhu iqhubeka nje kusebenzisa kusizakala abantu abaningi nasemakhaya sanibonga nje kakhulu wonke umuntu inkosi nani ayinibusise enigcine ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.